Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuvalwe amehlo imonto iqeda izingane eNanda namhlanje ntambama lapho okushone khona izingane zeskole ezintathu kwathi ezingu13 zalimala kabuhlungwana. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangiqala usidionele likhasi wamoyelekele igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bababaza Isihluku sokushona kwezingane ezithathu ezishayiswe iTekisi namhlanje ntambama eNanda eliphelele ngama break labese lisiphosa phezulu kodonga lashayisa izingane zeskole bezibuye esikoleni ezintathu kwathi ezingu13 ebezigibele kulona lelikhumbi zalimala kabuhlungwana. Abezimo eziphuthumayo reaction unit South Africa bathintwe ngokukhulu ukusheshsha abaphuthuma endaweni yosigameko bafice izingane ezithathu sezivele sezishonile kwathi ezingu13 bezilimale kabuhlungwana zasizwa khona endaweni yesigameko nduba ziphuthunyiswe ezibhedlela ezahlukahlukene. Kubekwa ukuthi umshayeli uhlule ukulawula imonto emva kuba ebesiphelelwe ama break abesiziphosa ezingane ezintathu beziphuma esikoleni zavele zashona khona endaweni yesigameko. Abezimo siphuthumayo yodwa baze bazikhipha ngezindlawu. Bafethuke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisa. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.